Isifunda sase-Creighton KwaZulu Natal siwumgogodla wemfuyo yeinkomo zobisi kulesifundazweni. Ingxenye engu-20% yobisi olusatshalaliswa kulelizwe luvela lapha. Ngosuku kukhiqizwa amalitha obisi abalelwa engxenyeni yesigidi nahanjiswa kuwona lomgwaqo nsuku zonke. Isimo salomgwaqo asihle neze njengoba ugcwele imigodi futhi ke ubanga neingozi. Imvamisa amanye amaloli athwala ubisi ayaye aphume emzileni chitheke yonke impahla ngenxa yesimo sawo. Nokwenza abalimi balahlekelwe inzuzo. Abanye abalimi bazamile ukuyilungiselela lomgwaqo ngokwabo nokubadla imali ebalelwa emakhulwini ayizinkulungwane ezimbili zamarandi. It's having a huge financial impact on our businesses, on logistics, on transport companies unwilling to come here, price increases due to increased repairs and maintenance. The socio-economic impact is even probably greater. Ukusebenzisa lo mgaqo kuyingozi kakhulu. Kona wonke umuntu osebenzisa ngaso sonke isikhathi ufuna uhlezi umuntu oqaphile. Ngoba sitholana nenkinga kunemigodi umgaqo awukho esimeni. Kwesinye isikhathi ukufica umncane ubona imoto ezimbili angeke zikwazi ukudlula ngesikhathi esisodwa. Kufanele kuhambe okubalekile ukubekezelelana. Lena ke inkinga enkulu kulabo abanamabhizinisi asafufusa. The poor road conditions on farmers it cause negative impact, more special on small-scale farmers when they're supposed to transport their produce from the farm to the marketplace. It becomes difficult. It must be remembered that our smallholder farmers, they don't have big machinery, they don't have 4x4s, so they are struggling really. Their produce become rotten from the farm. Inyunyani sicele ukuthi uhulumeni ungenelele. KwaNalu would wish to see some solid engagement taking place, some sound interventions by both municipalities and the department, the MEC for transport. We have requested a meeting with both the MEC and the department. I-AgriSA izothumela imphumela yocwaningo olwenziwe ngalolu daba ehhovisi likaMengameli imnxuse ukuba kuyaxazulule ngokusheshsha lenkinga.